Njengoba incwadi engcwele isho, impilo yomuntu njengokwehla kwey'nyembezi. Yini? Khona isifo esivelile yini? Uyabona ubuhlungu lobu. Phone vulele ngani volume? Pho wayivala manje sisi? Ngiyabona khona ungasebenzi Sidumo. Yini benifunda inkulumo yabo noma kukhona okungalunga kade bekhuluma inhlamba mhlawumbe? Sidumo, ubuhlungu nokuhlupheka kugcwele kuwo wonke umhlaba. Ukuthi awazi nje ukuthi ngikhuluma ngani. Hayi, awuthi ngozenzela ithi. Makusazana, ngcono ngimshiya. Hawu mfundisi, uhamba kanjani? Ushiya ucezwana lozwekhekhe mfundisi. Hayi, kulungile. Me, salibona ngelinye ilanga. Yes. Ngicabanga ngale ntombazane yabantu uvele azizwe nje esuthi. Hlukile-ke mfundisi bakunjani? Awu, babe. Kodwa impela qinisweni namphoqelela yona. Mfundisi, kwangcono. Bese ngithanda ukumangala mina. Uyazi Msandile, ngicela ukuthi uzame-ke namhlanje ungayenzi lento yokuhlala ukuthi uhleka abantu. Ngizozama Thoko, kodwa ke uyazi uma ngibona umuntu oyi-character vele ukuthi ngimlingisele. Angizenzi. Zama abantu, ngiyacela yeso. Please. Okay, ngizozama. Kodwa angazi noma kuzokwenzeka yini. Futhi akukaze kwenzeke. Ngisobona phakathi. Oh, sanibonani auntie. Awu Thoko. Thoko phela besithihla isililo nesikhaliso umdlalo ku-television. Hayi bo. Auntie usamkhumbula uSandile? Yebo ngisamkhumbula, sabona Sandile. Sanibona, sanibona ekhaya. USandile u-Auntie Louise uyamkhumbula naye. Awumfundisi. Lona uSandile umngani wami. Sandile umfundisi wethu webandla lo. Ngiyajabula. Sawubona ndodana. Sawubona baba mfundisi. Njengomsamaria olungileyo ke osiza abahluphekileyo. Zonke lezi lokotho sizenzela wena ndodana. Yebo baba. Usungahlala phansi. Awu May, ungasingalithola nje ucizana lekhekhe. Akusaselutho mfundisi. Hayi ndodana, uma kunjalo usuyolala ngengxeba. Hawu baba mfundisi, indlala. Kodwa amazwi akho afana nesinkwa sikakolweni emphinjeni wami. Usandile. Baba mfundisi, bengomiwe. Kodwa Auntie. indlela ongibingelele ngayo Wesandile, Sandile. Hayi kahle baba. Asihambe siye ngale khishini khona ngizokwenzela itiye. Uyazi ukuthini weSandile? Ngifuna ukuthi ke ungixoxele kahle njengoba kade nihambile noThoko neLondon. Inkosi ibusise baba mfundisi. Awu mfundisi, thina noSandile kunomdlalo njena omncanyana esiwenzayo siyawuriheza kodwa khona kwamanje ukuthi uhlupha nje uSandile ngokuthi ubuyashesha khohlwe. Kodwa kufanele siyoqala nje ngo2. Ho, khona umdlalo onireza wena noSandile? Ah, umdlalo wethu nje siqambele wona. Uyabona ke nayo ke into efunekayo mfundisi. Dum, akungcono uhambe uyolala. Cha, lelani la, uyazi ukuthi nina nihlala la nibukele uma ubona kude. Nisi uloke nidonsa ngamakhala yini into eniyenzayo futhi. Ayikho into efuneka iyona lenzo uThoko noSandile phela ukuriyeza yabo. Awu ngiyadabuka ngathi angikuzwa kahle Siduna. Umfundisi nenzani ubusuku bonke? Nibukana ne-TV angithi lokhu nenza into ezifana. Ngithi mina oho, uyazi ukuthi mfundisi ukuthi sivele senze ishow nje yabona ene-culture phakathi ibe nama-agent into ezinjalo yabona uSandile lo noThoko benze bona-ke i-two man play yabo angithi ithi ngibona mina-ke ngadonsa iy'mbunkulu zami yabona vele sifike sishaye isitepu yabona-ke mfundisi. Ya ugogo avela abe umsakazi okujwayelekile angithi uradio gogo angithi bese-ke abe u-MC into ezinjalo yabona mfundisi. Yebo lo gogo wakho wakulahla. Stum, uma ungabhekile mina ngizokusakaza yonke indawo. May, uyazi usidumo lo kukhona into aphekwayo. Oh, i-cultural festival yokuqoqa imali yesonto. Uyabona ke mfundisi, ishow le singavele siyenze la, angithi? Awu, uyabona ke mina Sidumo, yimina ke yoba ijaji. Hayi, nathi ke sekuzofuneka siwenze umdlalo wethu lapha Sandile. Hayi, mina-ke ngizokhuluma ngezokushada. Yabona kovele ukuthi vele ngenza amathikithi, yabo? Kuba yimina phela eminyango ezongikoleka imali, yabo. Kahle, imina ke ngokwenza konke lokho, ngilungisa okuphuzwayo bese ngilungisa nokudliwayo. Hayi, uyabona mfundisi, kuyobe yokuqala phela le cultural festival ene art phakathi. La eProteas, hayi sizobavala mfundisi kodabuka ibhruku. Uma kuvumeleleka nje lokho, kuyoba ngcono uba siguqe phansi bantu abami. Sibonge kumdali lempumelelo. Hallelujah. Amadolo. Kundi, uyazi uthini mfowethu, uyazi usimoshela isikhathi. Okwesi 14 manje lokushayela. Hayi man, hayi man. Hosi, hosi. Hayi no man. Wow, lento yakhe uyazi uyasibulala phela nje. Hayi. Okay. 6 6 6 Hosi. Hayi, hlala phansi. Hlala phansi. Ngiyabona ukuthi ngeke usuthole umhome le phela. Uyazi, bethe kwenza hlala hayi. Hosi, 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 hosi. Hosi okay. Ha. 6 Oh, anti ukhuluma nami. Ngithi uqaphele liyashisa leli khephu ungashi. Hawu kodwa ke ningitsheleni uSiduma kwenze njani laphana? Wenzani? Angimazi ukuthi uwani lo msinda ukubanga ngizomtshela ukuthi akawuyeke manje. Siduma. Sibavala kula show. Ngiyakutshela ukuba phela ngithatha icup la. Awungitshele wani nomsindeni wenza la endlini yami nini? Hayi seliyenza sisi angithi. Uyazi ukuthini? Sofanele nihambe noreza kwenye indawo. Hawu sisi, i-cultural culture festival lesi sisi ayikwazi phela. Hawu usho ukuthi nala ngikhokha khona ireza ngisakwazi ukuliveza sisi. Anginamsebenzi ngizoyithola indawo yokureheza enye. Hawu sisi phela. Sidumo, Eh? khona okufunayo. Hawu. Uya, shona khona. Qash, Sibali. ufunani? Oh, Sibali, ukubingelela kunjani ufunani Sibali? Uyangazi Sibali ngendlela yami ngihlale ngivakasha ngayo Sibali. Hayi, Sibali ngiyakwazi ukuvakasha kwakho. Uyoxhawula umuntu bese umphula umlenze. Hayi, sengiyakwazi lokho mfowethu. Cha Sibali kunjalo Sibali. Nje bengifuna nje sihlale sixoxe bo sixoxe indaba zenza kudala isicamtho nje Sibali uyabona. Hayi, khohlwa, ngiyakubona mina sewufuna ukwenza isilima. Yini kwenze njani? Ulaqasha akafuna ukumvulela. Uyazi ukuthini? Inkinga yalo wena athi ukuthi uhlale nekweledi zonke insuku. Athe nekweledi abuye afuna ukujwayelana nolaqhasha. Ngizokuxosha la ekhaya lo. Azokuthola. Qash, mfowethu. Uyazi ukuthi ujwayele mfowethu ukuthi ngizokuvulela umnyango. Namhlanje angeke ukubone lokho. Mtshele Sidumo, mtshele. Yabona Sibali. Uyabona Qash mfowethu, kudala ngikwazi ngokubona ulutha abantu. Uyabona namhlanje mfowethu ushaye phansi kosho unquthule. Wake wayibona wena inyoka iphunga umhluzi. Uyazi uthini Qash? Kudala mfowethu ngukubona udlala ngabantu, uyazi wenza lamashow wakho. Uyabona namhlanje yimina engizokwenza ishow ngakho. Futhi uyazi ucabanga ukuthi mhlambe le ndukwana yakho ngiyayisaba. Ayi nothing la kumina ngiyakutshela. Mtshele Sibali, mtshele. Hey, ngusidumo mina ngiyangezwa. Uyazi wena ngiyabona uma ungibhekile, ngiyabona ubona nje ubhari, uyazi ubona isilima into engeke yena. Ita Sibali. Aqash man. Hayi sibali, ngibonga ukuthi unenkinga okuvula la ngasemuva, ngase ngiyongena efront sibali. Hayi qashi mfowethu, uma ucabanga ukuthi yonke lento kanje ngikhuluma lapha iqiniso mfowethu, hayi mfowethu, hayi ukhohlwa mfowethu. Hawu, ungakhathazeki sibali. Hayi qashi. Nami sibali bengibona nje ukuthi Hayi man, qashi man, zokulimaza man, qashi man, hayi man, please man. Sibali bengazi ukuthi ngeke uvule vele sibali, kodwa yabona sibali. Qashi, qashi, qashi man, qashi man, hayi man, hayi man. Hayi, qashi man, hayi man. Lalela sibali, ngize ngesihle sibali. Uze ngesihle? Phu, esihle sibali. Kusho ukuthi sibali ngibone la poster leyana ye festival eProtea East, yabona sibali, kwaMathemba. Manje bengithi mhlambe singazama utho nje nathi, yabona sibali. Usho ukuthi awuzange uzongiphula umlenze sibali? Awu cha sibali, ngize ngefestival. Pho bongasho ngani sibali? Awu sibali, lalela lapha sibali. Uyabona sibali, ngisasemncane sibali, ngangidlala amabhongo drums sibali. Manje sibali bengithi angeke siye nawo ufestival sibali, sibashe bakhathele. Ubona kanjani sibali? Hayi, awukubi kangako sibali kanti. Uma wena uzoshaya amabhongo drums, mina negenge nerush yami sizoshaya ikamputha. Hayi, ayikho inkinga lapho sibali, ku right sibali. Ngiyabonga sibali, ngiyabonga sibali. Hawu, kanti abangani abo kwenzani sibali? Sure sibali. Hayi sibali, nale mali le yasempumalanga bottle store sibali sesayibona ngomgqibelo. Akhathazeki sibali. Yiphi imali sibali? Awu, 74.62 sibali, asakhumbuli sibali. Hayi kodwa angabe sayithi mvunje sibali, seza kubona nje. Hayi, ngizochaza sibali ukuthi lalela sibali, ngithe ungakhathazeki sibali, kodwa nje ngomgqibelo sibali wenze ukuthi uyakhumbula sibali. Makungenjalo sibali, uyamazi umemeza uzokukhumbuza. Memeza. Memeza. Sibali sesabonana ngomgqibelo. FK uyasibulala khona ngithi. Kunini siphinda Masiphindeni futhi. Hey man. Uyasibulala nje. Njalo nje wena ungizali. Ayi vuma head. Straight. FK uyazi uthini? Hayi man. Hlala phansi okungcono. Waze asethi indaba yokuhlawuna lapha. Siyaqazula uyazi. Awu hayi, hlala phansi phana ngithi. Hayi. Uyazi. Uyazi serious yini yakudlala. Stage. Stage. Hayi, hayi, hayi. Yazini, uthi thina senze kahle, awubheka lwenze njani? Uwe ngenzi kahle. Hayi, baba ngenzi kahle. Ngeslow subjects. Ufuna ukuthini manje? Uyazini? Yini nje kuphela into esingayenza? Yini leyo? Sukuma Kundi. Sukuma. Uthi sihambe sikaMathema siyophuza. Sihambe. Vele ngiyanazi nakho it's Friday namhlanje. Vele nje bengizoyimosha ishow yethu. Sabe madoda. Switch. Yazi lethi indaba ezimnandi kanjani? Uyazi bonke abantu besonto bazobe bela. Awu mfundisi, mabeza bonke ngizobabeka phi indawo ezobancane phela. Hayi ungakhathazeki, uma incane indawo sizoya estadium. Mfundisi kude stadium. Oh mfundisi, sesibona ukuthi la yila kuzoba istage khona ke mfundisi. Bese kuthi ke ivakashi ke zihlale lapha yana sizobukela yonke into la. Abadlali bangene la uma ngabe sebelethe umdlalo wabo. Oh. Mfundisi ngicela sihlale phansi. Mfundisi, uLuiza yena uthembisile ukuthi uzonikeza izifundo zomshado. Bese kuthi uthokozile nalomfana konje bantu abala Usandile. Usandile mfundisi. Bona bazodlala umdlalo weshashalazi khona lapha. Bese kuthi uyaqhasha mfundisi ezenegubhu zakhe. May, uyabona nathi siliphonsile itshe esivivaneni. Hemi, kunjengoba isho incwadi engcwele ithi phonsa isinkwa ngenhla komfula uyosithola ngezansi. Mfundisi akukho konye ngabuye sikwenza. Siqedile phela manje mfundisi. Sewukuthi manje sihlale mfundisi silinde lo 6 o'clock. Mfundisi, ngacishe ngakhohlwa baba, ikhekhe. Ngiyabonga nkosazana, ngicela ngijikele ngale sitting room. Thank you. Oh, Doctor, nkosikazi. Nganisiza ngamathikithi amangaki? Awungasiza impela ukuthi singene lapha nonkosikazi. Oh, amathikithi amabili lapho Sidumo. Ngiyabonga Doctor, ngicela nijikele ngale sitting room. Siyabonga kakhulu. Wesidumo, uyazi phela abantu bengase bafike babe baningi ngaphezu kwalokhu. Kufanele sivele sestadium, uyabona? Ya, kodwa ke sisi, hayi kofanele masikhuphule manje imali sisi. Hayi, musa ukubhetha, usuthini ke manje? Phela i-culture ne-art namhlanje Sidumo, sikwazi ukuyenza loo nto. Hayi sisi, angeke ibe i-art ne-culture and charity ezoba i-ship line. It's not sure. Isilo sambili. Oh, ngiyaxolisa, kundi ngena baba. FK ngiyaxolisa. Awu Sidumo, kodwa ngitshela uPethu uthini ke manje? Ingena le charity nembhedo yonke lo ushoyo wena. FK ufuna amathikithi amangaki baba? Amabili. Amathikithi awu-2 wena lapha. Ngiyabonga. Kundi iyangelile. Pudding. Amabili. Amabili lapha amathikithi. Abangani bakho futhi abangakwazi ukukhuluma. Abanonana. Yebo Sophie. Hayi bakwethu, nginentokozo ukunazisa ukuthi sizoba nomklomelo ka-150 rand kuloyo ozonqoba. Awusake. Manje ke sengizobiza ozosivulela inkundla kungawubani omunye ngaphandle kukaSidumo and the Beauty Queen. Bantakwethu abathandekayo, mina ke ngizokhuluma ngomshado. Nomshayina. Umshado yilobo bumnandi kubantu ababili abahlangene. Ngikhumbula kahle mzukwana ngangibamba umyeni wami ngezandla, kwakuwusuku lwethu lomshado ebusuku. Unumber 4. Inhliziyo yami ngalelo langa yayishaya esifubeni sami sengathi izophuma ngomlomo. I-high high. Big Mac! Ngisho ngolukhulu uthando. Ukhohlwa ukusola izicathulo zakho emnyango. Awubheke ukuthi usungcolisa ukhabethe wami. Sandile. Sandile. Thoko. Sandile. Oh. Kodwa sizokwenza njani? Ngiyazi ukuthi thina sobabili siyathandana. Kodwa manje ubaba usethembise le ndoda edayisa amalahle uMaku ukuthi ngishade naye. Hawu, uMaku. Lokuthiwa isicebe sedlula zonke icebe eBeverly Hills. Dodovo kuke njengazo lezo ntaba. uMaku lo oshayela ama Be My Wife angefani insuku zonke zesonto. uMaku lo okuthiwa wathengela umkakho omncane ubukhazikhazi bendandatho. Bangibhekile bamacici kwakuningi kangangokuba kwadinga kwakhwela isisefo endlini. Hayibo. Uthini lo? Awazi wena. uMaku lona uyethi mangabe ehlaba ikhefu emsebenzini adedemuke avakashele endaweni efana na America nase Europe. Mesha iphakethe aqhintsha ama-50 rand elandelana. Lalela Sandile. Lalela. Mako. Nguthoko. Awu Thoko. Thoko. Kodwa wena awukushayi ndiva konke lokho lo mcebo wale ndoda. Ngoba wena uyithandela mina nje. Okusho ukuthi uthando lakho lujulile. Lujulile. Kodwa ngathi angisaboni kahle. Lalela, ngathi kusekuningi okufuneka sikuxoxe thina sokwabili. Awungitshele. Amagolide anjani lawo magawathengela amakhosikazi akhe? Sibali, sishesha Sibali, bese ngithukile ukuthi awusenzi. Songena wena manje Sibali. Hayi Sibali, akona ukuvakasha ngesihle lokhu Sibali. Ufuna ukuthini Sibali? Angithi vele Sibali uzoshaya ama-drums namhlanje Sibali. Vele Sibali vele ama-drums ngizowashaya. Uma sengiqedile ngalokhu kwami Sibali. Kuphi manje Sibali? Hawu. Indaba ka-74 and 62 Sibali. Hayi Sibali bheka. Masiqede ngayo uyabona ushaya ama-drums Sibali bese ke sesilungisa konke okunye Sibali. Hayi khona Sibali, Saturday namhlanje ijob Sibali. Hayi Sibali. Woza Sibali. Hayi man, kahle man. Masiqede ngale kuqala mfowethu bese moqedile bese siyalungisa konke. Hayi khona Sibali, ijob Sibali woza. Sibali. Khona abantu vele ngizomemeza yazi. Asikis. Ngizomemeza yazi. Uzomemeza. Uzomemeza Sibali. Uzomemeza. Uzomemeza Sibali. Hayi man, kahle man. Ngizomemeza. Manje ke bakwethu sekuzongena umdlalo wethu wokugcina wosuku uLakhasha nezikhuphu zakhe. Ngizomemeza. Ngizomemeza. Uzomemeza? Ngizomemeza. Memeza. Ngizomemeza. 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 Memeza. Ngizomemeza mina. Ngizomemeza. Imali yakho. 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 Imali yakho wena. Imali yakho wena. Imali yakho wena. Bakwethu niziboneleke lo mdlalo ukuthi ube usezingeni eliphakame kangakanani. Awu bakwethu nizibonele uthi ke 150 rand wethu ushona kuphi namhlanje? Uya kuSidumo noLaqasha. Eyabe ingxenye ke vele uyithathe mfana kithi. Thatha noshintshi. Sure Sibali. Akahamba Right Sibali. Sibali. It's good, it's nice. Since men plentiful.